Jesu Kristu uyinkosi Baba, Jesu Kristu uyinkosi. Bengicela ukubonga uNkulunkulu. Bengi-invite nje omunye umzalwane for ikhaya lezwi. Yena wavele wangifakela i-airtime eningi ngendlela emangalisayo. Angikaze ngibe nayo le airtime selokhu kwathi inhloso selongaba nefoni. Angikaze ngibe nayo le airtime engaka. Ngiyambonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Enkabini kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama Nsibande nabazalwane bonke basekhaya lezwi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngalokho angenzele kona. Last week untombazane esihlala naye ekhaya osilekelelayo ubegoduke ekhaya kubo. Esendleleni baba sengozini yetekisi. Imoto encane yangena ngemuva etekisini abayigibele. Kwalimala abantu abathathu abebehlezi eback seat. Yena nabanye baphuma bengenamnyucu. Bathathwa basiwa eklinikhi. Laba balimele kakhulu bathathwa basiwa esibhedlela. Kodwa akekho oshonile. Eklinikhi bafike bathola ukuthi hayi akanalutho. Bamenzela incwadi yokuya esibhedlela. Bayefika nasesibhedlela bathola ukuthi hayi akukho lapho konakele khona. Impela nami ngiyasho ukuthi uJesu Kristu uyinkosi ngalokho angenzele kona ukuthi aphephise lo mntwana. Amen. uJesu Kristu inkosi bamsibande. Bamsibande ngicela ungidlulisele ufakazi. Angazi ngempela ukuthi ngiphunyuke kanjani. Angaziwa ngempela. So kulela viki kwafika nje last week ukuthi angene 5 days emkhosini. Ngingazi nje nami asimangiqala ngibhala phansi inkosi isicela angazi ngingenela ini. Kodwa ikhona ivoice ethi angene emkhosini ka 5 days. Lenye ingiphikisa ungena kanjani ungena ngisho juice. Hey mina ngibonile ukuthi uyakhona ngisho unamanzi wodwa ungene emkhosini. Angakulambisi ngisho ukulambisa amanzi. Mangena emkhosini ngibona mangibhala ngikhulekela i-protection emndenini wami. Hayi into enze okay shothi Wednesday ke loyo ke ube khona ukuphahluka emndenini ukuthi ngeweekend esuka kuyona leya ngina August kuza inyanga izosigcaba izosiqhumisa ukwenziwa umuzi wonke. Ngibona ukuthi kusho ukuthi emkhosini shuthi uNkulunkulu ungenise ngakho izinto ezoba kanje. Angifunqa bansibani izinto ezayikhulu into ezokwenziwa ngadreneka amandla ngoba ngathi mangivuka Friday ngivula iBhayibheli ngavula uIsaiah 41 verse 10 lithi ungesabi. Ngalela inkonzo futhi yamamsibande ila nkonzo le yayipowerful iyanqinisa ohlomangalisayo ngoba yayikhuluma ukuthi ungesabi yini isibindi kholwa futhi ungasho ukuthi mina ngeke ngikwenze ukuthi ngoba nami asinake ukuthi mina ngeke ngicabe kodwa ithani konke inikela Nkosi uJesu. Wafika-ke inyanga ntambama yafika before 3 yazihamba sokushaya u-12 ebusuku bamsana izinto ezenza igubhe izinto egcekeni inqunu yenza izinto begcaba bafakwe endlini behogilisa izinto kwa 3 to 4 hours kenziwa izinto ezizimanga bamsana ndabona kwanami ngisase-trauma izinto ezazenzakala kodwa kukho konke ngiyabonga ngoba kwathi maqala ukuthi okokuqala konke angathi bageza amabhakede amangaka kodwa ngama ngathi angigezi nangisebenzisa izinto bamsibande kubuye wonke umndeni wami wonke and ngimngedwa futhi ngimncane ekhaya ngi-last boy wonke ifamily yami yama ukuze umunye ubhuti wafuna ungixhafa ngihambe wozenza inkani izinto kodwa ngamathi Nkosi uJesu cela ungangishiyi lokho ngishilo ngaphansi zami Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi. Bamsibande bagcina bathi othi mama babamyekeleni ngithi usindisiwe washo izinto ezasazenzi myekeleni musumkhathaze bamsibande ngambonga kakhulu uNkulunkulu izinto bezenza begcaba benza zonke izinto nangesabatha benza ezinye izinto uhamba amajuba la ekhaya
bathi nobona amajubula into emeyisebenzile, weza amajubula akhe angawakhomba wathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu ngenhliziyo ahamba phela. Wangena icabucabu endlini ngawakhomba wathi uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu ehamba ebondeni, asena awa phansi afa. Ayo, ngiyambonga kakhulu bambi Sibande, izinto ezenzekile nge-weekend. Namanje inkosi Jesu ngimnikeza udumo lo uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande, ngiyabingelela ngiyabingelela baba noma kanye nomndeni wakho. Ngicela ukuletha ubufakazi baba. NgoLwesihlanu lolu nje siphuma kulona, ekuseni ngiya emsebenzini ngalahlekelwa ifoni yami. Ngiyafika nje emsebenzini angisayiphethe, kuna something engifuna ukulenza, ngithi ngiyabheka ifoni ayikho, and angikhumbuli ukuthi kahle kahle iyenze njani, ngabe nje kwenzakaleni ngayo. Kusho ukuthi-ke baba, ngiyizame ngiyifonela, hhayi iyaringa. Luphela usuku, ntambama uma sengifika futhi endlini ngicela umuntu futhi angifonise, hhayi liyaringa nje, kodwa kuphela alibanjwa. UMgqibelo ngiyalifonela liyaringa. Hhayi ingixaka lento, ngize ngiy'tshela ukuthi hhayi kusho ukuthi liwendleleni ngoba phela nange ngalivalile, okusho ukuthi ayikho into embi ayihlosile, kodwa pho alibambi ngani. Hhayi ngesonto baba ngiphinde ngizame futhi ukufona, hhayi abese yalibamba-ke, ebese ebuza ukuthi lukulahlekelephi, bese ngiyamchazela ukuthi kahle kahle angazi, ngiphume nje endlini ngiya emsebenzini, angazi lenze njani. Abese ethi umuntu, lolu cingo litholwe omunye umuntu ongaphelile kahle ekhanda. Ngambona ecosha, ngathi mina ucoshani lapho? Wathi yena ngicosha ifoni. Wathi yena, ngathi letha la. Wathi uzonginikani? Uthi ngakhipha u-R20 ngamnikeza, ngathatha ifoni. Ngase ngithi angiyigcine uze umnikazi wayo aze afone. Manje shuthi ubufona wena sigejana ukuthi ngilibambe ucingo. Ifoni yakhe ikhona la, fika uzoyithatha. Hhayi ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu baba, ngiyambonga kakhulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Baba ngiyabingelela baba, ngicela ukuletha ubufakazi. Ngizobonga uNkulunkulu ngangenzele khona kathakusa embonweni. Bungathi khona into eyenzakala khona la ekhaya kwamkithi. Wezuma wami wazothi wangikhombisa phezulu emkhathini ukuthi ngiyayibona leya nyoka leya. Le nyoka ngathi inamakhanda amaningi emzimbeni, iyakwazi ukuthi mifika ikubhekisa leli khanda ngapha li-destroy, milibhekisa ngapha destroy, malibhekisa ngapha destroy. Enye ibisidlulile isingasentshonalanga, kukhona eqhamukakho ngasempumalanga, and ibizodabula ekhaya. Umama-ke uhamba uyacela ukuthi ucela imali, ngathi kufanele inikelelwe le nyoka ukuze uma ifika ekhaya ingadestroy. Baze bayisho igama lemali efuneka ukuthi 125,000. Awu, umama kungathi khona kade nayo. Ithe misifika-ke le nyoka yafika yaqhathaka yaba njengomuntu. Lo muntu futhi uyawazi wonke ama-language omhlaba, and uyifuna futhi imali akadlali. Umama ayinikele kuyena bekade nayo. Angithi uyangicela, ngithi mina anginayo, ekubeni ngathi benginayo. Lokhu nje mina ngime ngegama elithi uJesu Kristu inkosi enhlizweni yami, and ngisho iy'ndebe zami zomlomo liyadlala kulona. Bese acele uqhamuke namanye amadoda angathi bekhona la egcekeni, akhiphe imali anikela kulo muntu lo. Kodwa la madoda ngathi akusiwona amadoda la e-South Africa, because nemali bengasiyona yethu la e-South Africa. Lokhu ngimile kuleli gama elithi uJesu Kristu inkosi. Isuke le ndoda izokuma phakathi nendawo kuthina, umima phakathi nendawo kumntwana wakithi nami, bese ithi isifuna umuntu ezohamba naye, bese ikhomba mina, bese ngithi mina awenze kahle ukuthi ukhombe mina, ngilibize igama likaJesu, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngiphoseke endlini. Uma ngiphoseke endlini, bese ngithola inkemba ebukhali hlangothi zonke, ngivele ngigcwala amandla.
Baba uNtsibande ngishiye aye apostoli ngishaye nginqamule lamakhanda ebegcwele bayitshela ukuthi mhlawumbe kuzofela mina ngaphakathi kanti iyona ezophuma ingasana isihamba ngenyawo isiwumuntu isinekhanda elilodwa ayikwazanga isandeza ayisakwazanga ngisho ukusithola uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba Mtsibande ngiyakubingelela noma Mtsibande egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngiyacela ukubonga uNkulunkulu Baba ngegama elithi uJesu Kristu inkosi. Liye langisiza leli gama emavikini ambalwa edlulile. Ngiyaxolisa nje ukuphuza ukuletha ubufakazi. Igama elithi uJesu Kristu inkosi liye langisiza ngilele ngiphupha esinye sey'hlobo zami esingathandanga ukuba ngisindiswe, singathi singivalele endlini ukuba ngibe ngaphakathi, angazi sasifuna ukwenzani. Kodwa ngithe sengingaphakathi sengivalele endlini, ngathi ngiyamemeza ngithi ngegama likaJesu Kristu, ngamemeza kanye ngathi ngegama likaJesu. Ngathi sengifuna ukumemeza ngokwesibili kwangabe kusamemezeka. Ingqondo yami yashintsha masinyane ingitshela ukuthi angithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngaqala ngamemeza ngathi uJesu Kristu uyinkosi. Hhayi kwamemezeka ngaqhubeka ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngaze ngaphaphama. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi waye wangophula enkingeni engangibhekene nayo sengivalelwe endlini. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga, ngibonga nje nemikhuleko uRomans 10:9. Ngibonga ubufakazi babazalwane. Ngibonga nje ukuba sekhaya lezwi, i-protection, amaphupho amabi, ikakhulukazi iphupho lokudla. Hhayi, angisaphuphi ngidla. Ngiyabonga nje ukuba sekhaya lezwi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngoKristu Jesu amthumelayo indodana yakhe. Ngibonga noNkulunkulu ngawe Baba uNtsibande owavuma ukuba yebo akusebenzise. Ngiyambonga kakhulu nje uNkulunkulu Baba. Ngithi udumo lungolwakhe egameni lenkosi uJesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngiyabingelela Baba kwenamake nebazalwane bonke. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiphakamisa amandla uNkulunkulu Baba ngala kwentako. Idolo ngibhutha kwehla Scorpion lamathayileni la ngihlala khona. Savele sasacaka phasi kusilingi nasasacaka phasi sigijime siconze eminyango ngilokho bengimengase indlela lesemnyango isona sasibaleka vele sifuna ukuphumela ngaphandle. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Sichubeke sibalekele ngasemnyango ngitshele mfanami singinikethe umthanyelo ngilosishaya. Ngithi uJesu Kristu inkosi ngisicinzetele kaMadima. Ngichubeke ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngicabanga ngithi mina sesifeke kufambamba. Sifune kubaleka bese umfana uyasigijimisa uyasibulala. Jesu Kristu inkosi Baba siyambonga uNkulunkulu ngaligama likaJesu Kristu inkosi. Phindze ngiphakamise amandla uNkulunkulu Baba. Ngalangendele kona Friday kwalahleka licingo lami. Kepha still lahlekile lelicingo kuleso simzuzu loyo. Ngathi buta nje ngathi mina kepha ngidawenda njani ngemkhosi lo phela cala umkhosi. Nalahleka lelicingo ngidawenda njani? Ngidawuthatha nje imali ekuthenga licingo. Kanti uNkulunkulu ngendela umusa kunemuntu lasinaliwa angilivanga noma naliwa. Lasinaliwa kwaba nemflo lithathako lelicingo wahamba nalo. So sengicela umfana nami sayokushaya kulomunye umfana. Nakashaya lo mfana uyabamba lo mfu uyasho ukuthi hayi licingo lingala. Ngithi ngiyakuye kasho kathi amtshele kusomlayele kuthi ukuphi lo muntu. Bekusigaba lesithe leselulile.
bese ngithi mina athi yena hayi ngidakuyela make ngiyolilanza ahambe alihlangabuyana nalo sengifuna ukubonga umuntu angidenale nombolo ngabona ukuthi cha uNkulunkulu njena lo ngendela umusa afuna lonke livumo liphindze libuyele kuye ngoba ungibabi wethu watile nje ukuthi ngaseselo ngithi mina hawu ngiyabonga kanti kumele livumo libuyele kuNkulunkulu bese ngithi ngifuna kubonga kuye lo muntu ukuthi maye ngiyabonga licingo nali sengilipholile nakashayela lo muntu bekamshayela ngenombolo washayela ngelicingo lami kwabamba icingo lami kwaba bedi nombolo yakhe ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu babe kula kwentako uJesu Kristu inkosi baba uyachubeka uNkulunkulu uyasondla uyasinaka sinemfano wami nalomunye njena sisi wami enkosini lo vele wasipha imali singakayibheki ngatfuka ngabona uNkulunkulu ngambona asinakekela ashito athi angeke asilahle futhi angeke asishiye uJesu Kristu inkosi baba